Sanibonani, igama lami nguSabelo Ndlela. Namhlanje usuku lwami lokushada ngiganwa uNamani Ngema owudokotela. Sawubona mina. Hhayi ngiyabonga ukuthi lolu suku selize lafika. Ngiyacabanga ukuthi phakathi kwami mhlampe-ke wena wawazi mina ngangakaze ngicabanga ukuthi kwenzeka ngoba mina nawe saqala saba umngoma. Uqala into engifuna ukuyisho ukubonga to you my love for loving me. Wanginika i-challenge enkulu ngikushela because ngangizama ukuthi ube naso isithombe sendlela engizizwa ngayo ngawe nalokho engangufisa ukuthi singelilanga sibe indoda nomfazi. Mina nawe saqala saba omngo nje isikhathi eside nje omngo kanti uyangigebenga uyahamba uyongiceba nasenkosini ukuthi mina ngifuna ukugana. Ngiyafisa nje ukushare ukuthi lesikhathi ngizama uku-approach is not easy at all. Attention yakhe kwakunzima ukumthola, ngimbingelele ekuseni ku-WhatsApp aze aphendule ngo-5 ntambama every day ehlaziye into ebhizi. But I've mastered ukuthi ngabona ukuthi iyona trick anayo kumuntu asuke emshela ngoba esuke efuna ukumdemotivate. Ngashintsha ngaye ukuba isesheli ngambiza ngomngo until wangena kwi-trap naye angibize ngomngo, and then we started talking ngezinto ey'ningi ey'hlukene. Yeah, ngiyabonga ubungani bethu because benza si-understandane kangcono. Kwase kuba lula nokumcela for dinner. Kwenzeka once a month, kwagcina kwenzeka twice a month. Naye enganakile because at that time sase singabangani sesikwazi ukukhuluma into ey'ningi. Ngingasayikhulumi nhlobo into yokushela. Ngiyacabanga ukuthi mhlampe sifike la sifike khona namhlanje because siqale saba omngo and then everything just unfolded kanjalo. Nangomemulo nje wefika nje mina ngazi ukuthi umngo uDoli engafakaza ukuthi kwakuzofika umngo, kanti umngo ungifikele neviyo lalapho ndini ufika nomalume omkhongi omkhulu namhlanje. Ayibakhoza idrama babe khona bonke nontokozo bengafakaza, and then after that angazi nami kwenzakalani kodwa silala sikhona. End up mina sengikwazi ukudrive twice a week, ngisuka eLundi ngiye eThekwini ngiyophuza naye itiye ngibuye. But manje ngakhuluma le yokuthi ngifuna abe umkami sivele sicabanga. Ngagcina-ke enye into eyayenzeka ngendlela engangiserious ngayo, ngangithi uma ngihamba la ekhaya ngishiye kukhanya ikhandlela elimhlophe neliyelo every time mangizoya khona without fail. Futhi naye akaze ngimfihlela look, mina mangiphuma ekhaya this what I do. Wathi ngelilanga ngithi ngimxoka lokho wangafuna ukukholwa ngathi I have a person ekhaya singamfonela nge-video call. Ngamfonela la ekhaya kunezindlu kwehlukene khona nendla kagogo. Ngamfonela engaphandle la egeyithini ngathi akawokhe aye kagogo, simbuka kwi-video call. Ngathi phendukela ikhamera ibhekiseni sami wabona amakhandlela awu-2 evutha. It's when she realized ukuthi how serious I am, nanokuthi umuntu okholwayo. Ngangakufihla futhi ukuthi ngaye unyazini lwezulu ngacela ukuthi ngicela ukuganwa uye ngenxa yothando enganginalo. Ngokufisa kwakhe ukuthi aganwe yimi wagcina sehambe soyibika lento enkosini. Uma exoxa kathi inkosi ivele ifika imhleka sawe ishimani uhlule ukushela intombi sekufanele ngiyokushelela intombi. So time and again mayifika kuyona, hayi intombi ithini, uma ufika kuyona ufika uthini, ufika uyiphathele yena ukwazi nawe uthi after unyaka uma isephinde futhi ebika athi hayi inkosi kubusise uzokhola umsebenzi ayofuna uzothola umsebenzi izokugana futhi le ntombi. So uma ngixoxela mina I was like kanjani nje, like kanjani, but eventually kwagcina sekwenzeka. Into engantshela yona ukuthi ekufikeni kwakhe empilweni nami she changed a lot of things while we were still friends.
nginokuvuka ngo-4 almost every day. Wagcine sekwazi lokho ukuthi ngo-4 ngiyavuka either ngiyokujima or ngifunde, but a day nje ngiyavuka ngo-4 kube khona into engiyenzayo. Uma ngayo ngiyofunda, uma ngafundanga ngisebenza ukujima. Wayesecela ukuthi kube khona ushintsho ukuthi ngo-4 without fail, when I wake up ngiqala ngomthandazo. Then wakwenza loo nto yaba usiko, yashintsha into ey'ningi nendlela ngangikhule mina ngikwazi ukubona izinto zase zaphela, but after ngibone yena zaya zabuya ngaphila impilo more clean than before. Angikade ngingabonana nomuntu nje noma kuthiwa umuntu wesilisa, uma ngaba nedina naye kanti unemimoya engekho right, uyakwazi ukuthi futhi ubani athi unaye ayimoya yakhe ayikho right, khona 1 or 2 or 3 ongekho right. Umuntu onjalo nje okwazi ukubona izinto ezicashile. But-ke ukumuvela phambili, uNamane, she's a very difficult person. Isandla sami, she's not an easy person to live with. Ngangimzibe for 3 months futhi ngimblog. But kube naleyo nto nje mangimblogile ukuthi ngazuthi khona umuntu ongithethisayo, angazi nami kanjani ukuthi unblock. So kube ngazuthi singayixoxela nje as friends. Mgo. Naye kwagcina seyikhetha ukuthi okay akahambe ngalowo line lokuthi hayi mgo until ngize ngiba comfortable. So yeah. But unothando umkami, she's forgiving now and again. Kuyena ipeace ukuthi yonke into ufuna ukuyazi, makhona into angatsheliwe ngayo, even if kuyinto osazomtshela iyamhlupha until uyikhuluma. So uma ufuna ukuphila naye kahle, the best way ukuthi yonke into ibeke etafuleni, whether embi noma enhle, kube ukuthi-ke uyaphatheka kabi kodwa kwendlule, as long as kodwa uzobuza uyibeke etafuleni. Usuku lwami namhlanje usuku oluletha injabulo ngendlela eyisimangaliso, futhi uNkulunkulu ngithwalile. Although ama-challenges ekhona, kodwa sikwazile ukufika la esifike khona namhlanje ngamafuphi ey'ntweni zonke engake ngayifisa empilweni yami. Ezinye ngangiyithola, ezinye ngayitholi, kodwa ayikho engake ngayifisa njengokuthi ngibe umyeni kaNamane. Hence umhla ka-2 May 2024 in my life ngeke ngiyokhohlwa. What happened ngomhla ka-2 she invited me kumemulo wakhe owawungomhla ka-28 April last year. Ngambuza ukuthi ememulweni do I indicate i-interest yami na wena ngivumelekile ukwenza lokho, because khona abazali bakho. At the same time mina njengensizwa efunayo, I can't hide my love for you. But ayikhululekile ngihamba nomalume wami uyena ongikhongelayo. Safika lapha sivumelene nomalume sokukhanda idrama, sagqoka ama-Brentwood, sagqoka ama-Omega bomvu. We do have those pictures. Bonke amantombazana ayemisile ngawaxhasa u-R200, umalume wakhipha imali cishe eyiningi, ngeke ngisho manje kodwa eyiningi, nami anginayo ngalo sikhathi. Sayikhokha to a point ukuthi isikhathi sibe sisuka esigcawini bongena ekhaya, uMadlokovu umkho wami uyena wathi ubonile ukuthi esigcawini iy'nkomo zakhe ziyophumaphi. Ngalo sikhathi sasingakathandani noNamane, kodwa kukhona lobo bungani nje bokuthi siyakwazi ukubuilda i-understanding towards each other. And then everything just unfolded kanjalo. Nangomemulo nje wefika nje mina ngazi ukuthi umngo uDoli engafakaza ukuthi kwakuzofika umngo, kanti umngo ungifikele neviyo lalapho ndini, ufika nomalume omkhongi omkhulu namhlanje. Ayibakhoza idrama, babe khona bonke noNtokozo bengafakaza. And then after that angazi nami kwenzakalani, kodwa-ke ya silala sikhona. Ngiyabonga nje ukuthi eyintombi nzingaka Nkosi yami, wabona le minyamanyana nje yakangemi. Ngiyabonga ukuthi lenzile iqiniso. Nkosi ngikusize. Post that event,
because towards event ama-challenges amaningi ayekhona while she was planning and preparing for umemulo, she used to share them. And nami strategically I wanted to always come as a solution, and I provided solution where it was possible, and to make sure that i-solution engifika nayo basically ebengeke ayithole kunoma ubani ezongenza ukuthi phela ngoba zazikhona ezinye insizwe zazimfuna kugqame ngempela ukuthi mhlawumbe ngingofanele ukuthi angithande. She appreciated that ukuthi I was there. Ngiyabonga ukuthi ulenzile iqiniso. Inkosi ikubusise. Then ngase ngibuyela kule topic ebese ngiyi-avoida because ngingakhuluma ngokumthanda, ngakhuluma ukuthi asithandane, ngakhuluma ukuthi ubona kanjani izinto going forward, sasivele sicabane. Ngangakaze ngicabanga ukuthi kwenzeka ngoba mina nawe saqala sabo umngomo. But ngomhla ka-1 May, it was on Wednesday at Fuku, ngathi mina because nami ngithatha advantage ukuthi ngiyabona ukuthi sesidevelopile i-trust towards each other. And then after that angazi nami kwenzakalani, kodwa-ke ya silala sikhona. Ngiyabonga ukuthi ulenzile iqiniso. Inkosi ikubusise. The thing engangifuna ukumdayisela yona mina basically it's my heart, ukuthi I understand ukuthi I've got a pure heart. Yona into engikwazi ukubheja ngayo, ngabona ukuthi usekwazile ukuyibamba leyo nto, and ngijaja from she have got a friend okuthiwa uDoli Hlophe, engake ngahlangana naye, ngammeetha, ngi-introduce uyena. So for quite a long time I was wondering ukuthi if echazela umuntu omngani wakhe ngosabelo usebenzisa maphi amagama. So ngathola i-chance yokumbuzwa uMahlophe eyedwa ukuthi tell me, ekhathi unamane ekhuluma ngosabelo wena wamchaza njengomuntu onjani? Wathi nje hayi kunondlela la ongifunayo, onomoya omuhle. Ngase ngiyathika okay, then the advantage. So uDoli engafakaza. So that day umhla ka-1 May ngamkhonarisha ngokuthi ngithi look, isidalo sami ngumuntu ozwelayo, angifuni ukukuhlupha ngenasidingo, khona iqiniso engalenzile la. Ngaxoxa the opposite ukuthi look, ngoba lokhu ukuthi mngo ngoba ngilekha amagama engawasho ukuze ubone ukuthi ngidinga kangakanani. Mina ngazi ukuthi ukuthi kwakuzofika umngo, kanti umngo ungifikele neviyo lalapho ndini, ufika nomalume omkhongi omkhulu namhlanje. Ayibakhoza idrama, babe khona bonke nontokozo bengafakaza. And then after that angazi nami kwenzakalani, kodwa-ke ya silala sikhona. But manje sengifila sengathi akukho fair ukusondela eduze kwakho nginenye emotive, kodwa sibe silokho sibizana ngabangani. Either siyayiyeka lento yokuba abangani, siyathandana, or sivele siye kuba abangani. But I want you ukuthi uyicabangisise kahle leyo nto, usho into eyodwa. Wasethi yabo lento siyikhuluma-ke idinga sibonane ubuso nobuso. Then ngase ngimphoqa-ke ukuthi ngicela that meeting ingabi later than tomorrow. Then she invited me. Ngasho futhi athi wena obiza mina kusho ukuthi you'll pay for it. Mina manje ngendlela strong ngayo, she invited me to a dinner. We went to that day wahalela ama-ribs ase-fish market lapha eGateway. We had them, both of us, like i-cappuccino, sayiphuza, sadla. Ngase ngithi angizele lento mina. Anyway, yini obungibizela yona? Wangibuka emehlweni ngathi Mfokandlela, yabo yonke lento ohlala ichaza ukuthi ufuna ukungenza yona, uba umngane and stuff. Let me give you a chance.
Ngiyabonga ubungani bethu because benza si-understandane kangcono. Ngiyacabanga ukuthi mhlampe sifike la sifike khona namhlanje because siqale saba omngo and then everything just unfolded kanjalo. Ngathi mina ngikuzwa ngiyaqomana sahleka lokho-ke kade hayi bengihlala kwathi and stuff. Then from that day the life changed because into ey'ningi in terms of namanje umuntu ofocus-iwe kwafanele manje ngiyi-align naye, ngiyi-align nothando enginalo naye futhi ngenze izinto ngendlela emprotect-ayo. Ngimfundise futhi nami ukuthi ngifuna ukuthandwa kangakanani while I was learning ukuthi nami ngifuna ukuthandwa kangakanani. But kwafanele ngiqale kwi-process yokuthi njengendoda siya kanjani phambili ukuze kugcine kufike usuku lanamhlanje. Ne-nutshell i-journey kuze kufike usuku lomshado, it was not an easy one because she's not an easy one. But into engiyithanda ngayo ukuthi hlobo lomuntu othanda uNkulunkulu ngale ndlela nami ngithanda ngayo. Elinye ihlaya ukuthi lesikhathi ngisamshela because ngangifunda into eziningi kuma-status akhe nento ayibhalayo kuma-social media ngabona ukuthi she's more orientated kwi-Bible. So kwafanele mangizokhuluma naye preparation yami yonke into yami mayizoqala izoba based on the scriptures and the Bible. But still whatever engikushilo summarize noma i-narrative ayishintshe amotivate mina. At some point wayekwazi umotivate mina kugcine kuvuma mina etafuleni as if uyena oshela mina. Ngabona ayingisebenzele ngashintsha ngamuvela kwenye ukuthi no, let me go for friendship zone. I-risky-ke ukuthi kuyenzeka ungene kwi-friendship zone ungaphumi, but I managed ukuthi ngiphume. Then after that angazi nami kwenzakalani kodwa silala sikhona. Ngiyabonga ukuthi ulenzile iqiniso. Inkosi ikubusise. So that's my journey. Namhlanje usuku lami lokushada cishe in an hour's time ngizobe ngisesigcawini. I'm happy ngendlela engajwayelekile noma nginalo uvalo lokuthi uNkulunkulu uma sekunika exactly what you want. It's challenging because I'm as much as I know ukuthi ngiyamthanda, I know ngizomphatha kahle, kodwa ukuthi nje uNkulunkulu will be watching ukuthi ngiphethe kanjani into anginike yona. It's very challenging and it's scary. Ngiyawubabaza umusa. I'm happy kakhulu my love. Ngiyabonga ukuthi ulenzile iqiniso. Inkosi ikubusise. Ikwi-journey at some point masikhuluma lamanye yashesha ucaciselana ukuthi into izokwenzeka noma izokwenzeka. But mina wadecide ukuthi angangixoshi, but ikhona ukungimistreat kancane. So mangifika enkosini iseSwazini nginikele ngisho ukuthi inkosi yamakhosi ngifuna ukugana bese ithi usubonile inkosazana. Inkosi-ke ey'ntweni ey'ningi khona phela-ke ngithume khona okwenza ukuthi mangiqhamuka akwazi ukubona ukuthi lo mfana. Bese ngisho ukuthi ayikhona esengiyitholile ubani ngichaze. Ngibuke phezulu ikhombisa ukuthi iyayikhumbula. Bese khahlela ubala bese ithi uwe nje shimane la uzoyithola kodwa le ngane. Nkosi ikubusise. LaseSwazini ngabuya wasmiling la indlela yonke. Oh no, ngoba ngisho ukuthi undlela uqalwa bomngo shuthi mhlambe ngokufisa kwakhe ukuthi aganwe yimi wagcina sehambe soyibika lento enkosini. Uma exoxa kathi inkosi ivele ifika imhleka athi awushimani uhlule ukushela intombi sekufanele ngiyokushelela intombi. So time and again mayifika kuyona hayi intombi ithini uma ufika kuyona ufika uthini ufika uyiphathele yena ukwazi nawe uthi after unyaka uma isephinde futhi ebika athi hayi inkosi ikubusise uzowukhola umsebenzi ayifuna uzowuthola umsebenzi izokugana futhi le ntombi. So uma ngixoxela mina I was like kanjani nje like kanjani, but eventually kwagcina sekwenzeka. But after that ngibuye enkosini 3 months wakhona
sasingakhulumi noNamani. Ngangimzile for 3 months futhi ngimblock. But kube naleyo nto nje mangimblockile ukuthi ngazuthi khona umuntu ongithethisayo angazi noma kanjani ukuthi unblock. So kube ngazuthi singayixoxela nje as friends. Mgo. Nike wagcina seyikhetha ukuthi okay akahambe ngalow line lokuthi hayi mgo until ngize ngiba comfortable. So yeah. Because wayenza sure ukuthi shut down yonke into. WhatsApp ngawuphendula, ama-calls angawaphenduli, and kuye khona isikhathi la uNamani aye ngalibamba ucingo lwami from January to March, 3 months. But kuleyo period I make sure ukuthi I test at 4 o'clock, ngiyatesta ngo-9, I'll send the test at 12, 2, 6, 8, 10 without fail. Ablutike aphume kimi. Ngifone angalibambe. Kodwa futhi ngalama hour, every after 2 hours ngifone. Up until avela aphendula athi hayi alright wayene frustration njenye saxoxa leyo, next thing is alright. But inkosi uNyazi lweZulu labuya cishe after lisho lingiphendulile nginikele eSwazini, wabuya cishe more than 3 times mangilele eqinisekisa into eyodwa ukuthi uNamani she's my wife. Ngathi into enyeke yenzeka because it was not easy. Kwesinye isikhathi sathi uma singacommunicate kwenzeka into ezokwenza ukuthi ngibuyele kuyena, because njengomfana kwakwesikhathi iba khona into ethi ayikusho ukuthi akangithandi. But kuleyo kugcina kwavele kwafika usisi wakhe, kwathiwa uzodla inkomo kumkhulu wami, umkhulu omncane, umkhulu dad. Ngamxoxela wase yangichazela ukuthi hayi lo sisi wakhe bengimbona, usisi wakhe waphuphumayo, igama lakhe uSimangele, hence uyokwemula naye and stuff. uSimangile lo inkana nami namhlanje ngizwa ngaye ukuthi wabona umuntu ofana nosisi wami omdala kodwa omncane ngomzimba njengomfowethu. Amchaza ukuthi lo muntu ufika wathi no, kahle imina umngakho hayi uNamani. Nakhona yabona umuntu umele ibele ekufuna like hayi ke nangokuseqaleni ingane kwanemini or mhlawumbe ukukhuluma something just to learn me, uyabo, until ngize ngibona ukuthi yabo angikaze ngimchazele number 1 ukuthi unjani, and futhi angikaze ngimchazele negama lakhe. But wavele nje uyabo wakwazi ukuthi ayinakhozi washo futhi ukuthi, and then there's I think we mentioned leke leyo party leyo ka on his side, washo ukuthi uma engangitsheli izinto ekanjalo ukuthi uyayibona then angeke azakwazi ukuthi angithole. So yena fanele anginikeze yonke information, yonke into ayibonayo, and then the universe izodlala irole yayo, and it did. So mina yonke lento mayisho ngangimlalela nje ngingamphenduli ngithi okay, kube ngazi ukuthi okay, so just like any other guy angasho noma yini ukuthola into ayifunayo, yabo. Akusho futhi in passing ngaqhubeka kakhulu okunye, yabo. Kodwa isikhathi sihamba ngaqala ngamothi no man userious, lento ayikhulumayo akayikhandi ngoba ngimxoxela akazi lutho ngayo, futhi angiyazi akekho umunye umuntu angamxoxela. So ngempela uyayibona udadewethu uSimangele okuyena umngandlela osemva kwami owaphuphumayo, hence amabhokisi mabili neziketekete ezimbili. So ubaba uNdlela mayefika kwaNgema wafika walobola abantu ababili, wakhehla abantu ababili, wambesa abantu ababili, namhlanje uganwa abantu ababili, lo omunye usemoyeni kodwa umngane. So nathi ngapha masenza kwenziwa kabili. Now I believe most of the attention wanginika immediately after that, because ngendlela akholwa ngayo kudadewabo ngoba yonke into yakhe before yenzeke enhle usuke ezobona udadewabo noma udadewabo abe involved or acommente ngayo bese eyakwazi ukuqala. Nyazi lezulu ke ngisho ngifika kulo ngizonikela ngenye into ubuthi yalunga le yanto, ngithi inkosi amakhosi aya ucahlangana nathi wena shimane wena yangiyeke. So
kwaze kwafika la esikhona namhlanje. Kunamaningi maze ewumuntu ongayithanda izinto at all. Nami-ke as umuntu noma ngayithanda izinto but I'm very particular entweni ukumenza acisha ameshe lokho engikufunayo. It's a very difficult thing kodwa she tried by all means ukungi-respect ukuthi sigcine sikwazi ukuhambisana. More especially nge-faith ayikho into endlula ukuthi wakwazi ukungibuyisela lapho. Uma wami before ashone wathi ngeke abole emzini wakhe isabatha lisadelekile. Sikhule singamaNazaretha but as we grow up iy'nqumo ebesiy'thatha sonke ney'ngane zakhe especially abafana kwenza akholelwe ukuthi kwakumqedela ithemba lokuthi uma nathi singafa le mizi esiyakhile ayikho into eyigaranti ukuthi ngeke idliwe ingulube, ngeke ubase umlilo ngesabatha. Wathi ngeke abole enhlabathini mhla afa engayilungisile leyo nto. Namani she's the living testimony ukuthi akabolanga enhlabathini engayilungisile leyo nto. Namhlanje ngineqiniso ekuqanda ikhanda ukuthi umNazaretha ekhaya ngeke kuphinde kuphele naye nje yedwa, ngoba uzowasinela abakwandlela abangasekho, uzowasinela nabasekhaya omama emambatheni nababuya. Ngiyabonga. Cha, ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi ukhuluma into ayibonayo phela ngiyiphila, umuntu ozange ngizalelwe enkolweni, sakhuliswa ngenkolo ekhaya. Nje nathi baqala abazali basitshela ukuthi ushembe uNkulunkulu ugcina nawe ngokukhula kwakho ugcina usuyibonela ukuthi indeed ngempela unamathele nje enkolweni. Uyazi-ke ubamndlela ukuthi bekuthi mhlawumbe mayizizwa ukuthi angazi noma mhlawumbe uyinsizwa mbijana aqhamuka nje ngivele ngishintshe ngisho nasebusweni siyoze sifike la siyakhona ngingamkhulumisi ngibuza ukuthi ngoba uthe ucoshe why aza abe nongeyisa mbijana athi efonini hayi ngiyazi-ke mkami ngenza into ongayifuni-ke nkosi yami kodwa kusiyongixolela angithize nakubashana ngathi awu phela ngaganwa umkhokheli nkosi yami, hawu uNkulunkulu wami ngizofa. Ngithi mina umuhle ney'nwele zakho nentshebe yakho so get used to it. Angazi nami but bekuyaye ungikhube uma ngimbona ethe kancane umuntu ongamazi bengaze ambone kodwa mina bengimbona at first glance. So kwaya wa-understand ukuthi izinto ey'thinta inkolo for some reason nje mazathi kancane ziyangiphazamisa emoyeni. More especially nge-faith ayikho into endlula ukuthi wakwazi ukungibuyisela lapho. Uma wami before ashone wathi ngeke abole emzini wakhe isabatha lisadelekile. Namani she's the living testimony ukuthi akabolanga enhlabathini engayilungisile leyo nto. Namhlanje ngineqiniso ekuqanda ikhanda ukuthi umNazaretha ekhaya ngeke kuphinde kuphele naye nje yedwa, ngoba uzowasinela abakwandlela abangasekho, uzowasinela nabasekhaya omama emambatheni nababuya. Ngiyabonga.